Kwande kuvama umusa nezibusiso igama kupastor i-channel noFlicky esicela kuwena kukodwa ukuthi qikelela ukuthi inamba usensa uma ungumlandeli we-channel kuphela. So ngo-9 ekuseni kuya-5 ntambama uyafona ngale namba, awusebenzisi uWhatsApp, awusebenzisa ama-SMS. Uma ungifonela-ke awungibuzi igama kodwa uyichaza wena igama, mhlawumbe nendawo osuka kuyo nenkinga yakho kuphela. Phela ilokhu ungangibuza kona. Noma uyabuza ku-YouTube nakhona phela bingelela noma cela. Chaza futhi iphupho lonke. Uma uphupha imbuzi chaza yonke iphupho laqala khona, ungathi wena kusho ukuthi uphupha imbuzi ngoba kungenzeka imbuzi iphuphe iphuza amanzi, uyiphuphe isemfuleni. Chaza ukuthi ngiyiphupha imbuzi bla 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 bla. Lonke iphupho laqala khona. Kodwa sibheke-ke lesize ngakho nomvelo biyase uthi-ke ngicela ukubuza uphupha ushaywa ngempama. Naku singachaza-ke lapha. Kungasho mhlawumbe into eziwu-4 esingakhuluma ngazo. Number 1, uma uphupha umuntu kungawuphawu olubi uma ekushaya ngempama. Lungasho ukuthi kungenzeka vele kunomuntu ozokuvukela akululazi ngokuthi ekushaye vele. Wayesisho nje ngoba vele kuyenzeka uphupha umuntu ekusaya kanti vele uzoshaywa. Kufana nokuthi uphupha ugazi bakugwazi, yabo. So ngokukaJohane 18:22 esasho njalo esinye isikhonzi esasimi khona samukula ngempama. Sathi-ke uphendula umpristi omkhulu kanjalo na. Kanti isililo 3:30 makanike isihlathi sakhe komshayayo asuthe ngenhlamba. Kanti number 2, ngokujwayelekile uma uphupha umuntu kuyaba uphawu olubi uma kushaya ngempama olukhomba ukuthi kungenzeka awulaleli wena noma unezigwegwe ezidinga ukuqondiswa. Kusho ukuthi ungashaya ngempama ngoba kunama-mistake indlela ophila ngayo, izinto zenziwa njengamanje azikho olayini ofanele noma azifanele ngabe uyazenza. Bese uphupha ushaya ngempama ngoba uzama la uyakhalinywa ngokukamoya ukuthi awusinuka amakhwapha ulungise igwegwe onazo. uJeremiah 31:19 impela lapho sengibuyisiwe ngazisola, nalapho ngifundisiwe ngashaya ithanga lami ngaba namahloni. Yebo ngajabha ngokuba-ke ngathwala ihlazo lobusha bami. Ngokwesithathu-ke, ngokwesintu uma uphupha umuntu ngawuphawu olubi uma ekushaya ngempama. Lokhu kungabe kukhomba ukuthi ungase mhlawumbe ubhekane nolaka lwamathongo noma ulaka ley'dalwa ngenxa yokuphambana nomsamo noma-ke yenxa yokucunula iy'dalwa zakho ngendlela owenza ngayo. Uma uphupha umuntu ezokushaya ngabe ngowakini omdala mhlawumbe noma nje umuntu osuke ungamazi ukuthi uvelaphi. 3, kwesinye isikhathi empeleni 4, uma uphupha umuntu kuyaba uphawu uma kushaya ngempama. Lungavela uma kuwukuthi wena uyakhona ukuthi kunomuntu okugadlayo ukuthumela ngey'lwane noma ukuthumela ngento eyisilwane noma ngento eyisipoki ngesikhathi ulele. uJobe 16:10 bangikhamisela imilomo yabo, bangimukula esihlathini ngenhlamba, bangihlanganyela. Siyabonga besibheka la ukushaywa ngempama noma uphupha umuntu ekumukula ngempama. Siyabonga kakhulu makuvama umusa. Siwe ni pasi na matulu.